Ngifuna ukuthi mina wazi ukuthi nanoma ngabe yinini mawuhlangabezana nomuntu ethi uzokuthwalisa ngendlela ithongo lakhe elithandayo okanye ngendlela ehambisana nethongo lakho okanye athi uzokunikeza okuthile okuwukuthwala okuhambisana nethongo lakho. Ayikho leyo nto. Ithongo alihambisani nokuthwala. Ithongo alihambisani ngisho nanomuthi ozothi mawuwenza lowo muthi ubeke ithemba lakho kuwona. Ngoba ithongo lona lifuna ukuthi wena ithemba lakho ulibeke kulona njenganethongo lakho ngoba ilona eliphethe impilo yakho. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha ushaka kashayi kangemanzi. Ngiyesaba ukuthi ushaka kuyinkosi asemashobeni. Ngiphinde nginibingelele nginamukele kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV. Uma ukuthi usanda kusijoyina kule channel siyabonga kakhulu ngokuthi usubscribe. Lokho kuzokwenza ukuthi yonke imifanekiso eqoshiwe siyifakayo ukwazi ukuthi uyithole. Kule channel ke bafowethu nodadewethu sifundisana izinto ezithinta isintu sethu thina njenganabantu abampisholo sike sikhumbuzisane nje ukuthi ngokwasendulo okhokho bethu babehamba kanjani kanti indlela esihamba kuyo kule nkathi yanamuhla kungabe kufanele yini sihambe ngayo. Esike sikwenzeke sike sizishaye nezinye zezinto esisuke sibona ukuthi zizosiqhatha nethongo lethu thina njenganabantu abampisholo ngoba kubalekile ukuthi ngaso sonke isikhathi esikwenzayo kuhambisane nendlela okhokho bethu abehamba ngayo kuhambisane namathongo ethu asiphethe ngoba uzokhumbula phela ukuthi thina njengabantu abampisholo impilo yethu inqike enkomo kubantu abangasekho. Ngamanye amazwi konke esikwenzayo kufanele ukuthi kuhambisane namathongo ekuyiwona aphethe impilo zethu ngoba mangahambisani namathongo aphethe impilo zethu lokho kosenzela ubunzima empilweni zethu. Ingakho ke bafowethu la kwi-channel yethu sisikhuluma isiminya sinjengoba sinjalo singesabi. Sengicishe ngakhohlwa ibizo lami ngumlekeleli wakambanja umshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombi ziyamncumela insizwa ziyamkhomba isibone sincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe bathi umjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo umemamatheka ukuthi faca bathi umuntu wentombi ezithi zingawubuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni maqede isimilo zikhohlwa amasokazo. Namuhla ke bafowethu angiqondile ukuthi ngigeqa amagula kodwa ngifisa ukuzokhuluma into ebalekile kakhulu ngoba siyabona abantu bayakhuluma noma uyavunguza la kuthiwa khona ukuthwala kukhona ukuhambisana namathongo. Namuhla ke isihloko sami bafowethu sizothi ukuthwala nethongo. Ngifuna sibuke ukuthi ukuthwala ngabe kuyahambisana yini nethongo. Kule channel ke bafowethu sike singahlonizi ngoba sike sithanda ukuthi abantu izinto mabezenza bazenza iqiniso sebazi. Abantu izinto nje mabezenza bazenza iqiniso sebelazi lonke. Lana kwimpunga yesintu TV asikhohlisani kodwa sikhuluma isiminya. Futhi ke sike singabi nandaba nokuthi abantu abangasithandi isiminya bona bazothini. Thina masisikhulumile nje isiminya asinankinga futhi asisabi ukukhuluma isiminya. Namuhla bafowethu ngifuna ukukhuluma ngokuthwala kanye nethongo. Ukuthi ngabe kukhonana ukuthwala okuhambisana nabantu abadala bakini ithongo lakini. Ngifuna ukuthi mina wazi ukuthi nanoma ngabe yinini mawuhlangabezana nomuntu ethi uzokuthwalisa ngendlela ithongo lakhe elithandayo okanye ngendlela ehambisana nethongo lakho okanye athi uzokunikeza okuthile okuwukuthwala okuhambisana nethongo lakho. Ayikho leyo nto. Ithongo alihambisani nokuthwala. Ithongo alihambisani ngisho nanomuthi ozothi mawuwenza lowo muthi ubeke ithemba lakho kuwona ngoba ithongo lona lifuna ukuthi wena ithemba lakho ulibeke kulona njenganethongo lakho ngoba ilona eliphethe impilo yakho. Manje wena uma usuzoba nento ozoguqa kuyona ubeke ithemba lakho kuyona ucele kuyona ukhohle ukucela ethongweni ithongo alihambisani naleyo nto. Noma ngabe yini ozothi mawuyenza ithemba lakho ulibeke kuyona kube ukuthi wena ucela kuyona uguqa kuyona leyo nto leyo uyisebenzisela ukuthi kube yiyona ekwenzela izinto. Hayi ukuthi uyisebenzisela ukuthi ikuhlanze umzimba wakho bese wena ikwenza ukuthi ithongo kube lula ukuthi lixhumane nawe kodwa wena into oyenzayo manje lento uguqa kuyona wena ucela kuyona wena ithemba lakho usulibeke kuyona ithemba lakho alikho ethongweni. Ithongo alihambisani naleyo nto. Manje sike sithukeke masizwa kuthiwa kukhona izinto eziwukuthwala othola ukuthi manje kuthiwa zihambisana nethongo
ayikho leyo nto bafowethu. Ningaboyivuma into enjalo. Umuntu umethi nje uzokunikeza okuthile kokuthwala kodwa ukuhambisana nethongo lakhe, ayikho into enjalo. Ithonga lizwani nokuthwala. Ukuthwala nethonga izinto ezimbili lezo ezahlukene. Ngenkathi wena uqala uthwala ithongo lakho liyakufulathela. Kwesinye isikhathi kuma lezi zinto zakho uzozithatha uzisemagcekeni omuzwa wakini, ithongo liyawushiya umuzwa wakini bese umuzwa wakini usala uwodwa. Uthola ukuthi ke nabanye abantu bakini manje bazogcina sebehlupheka sebedonsa kanzima. Yina ithongo lakini livelela udubo umuzi laphumela ngaphandle. Maliphumela ngaphandle ithongo lakho nezinto zabantu bakini azisahambi kahle, izinto azisabalungeli sebedonsa kanzima. Yina wena ufike nalezi zinto lezi ezinamafutha emkhovu weza nazo lakini emagcekeni omuzwa wakini, ithongo lathukuthela laphumela ngaphandle labashiya bonke abantu bakini ekufana ngabe labembatha labakhanyisela. Sekusele wena wedwa manje onalezi zinto zakho laphakathi kwegceke, wena izinto zakho sezikhambela kahle. Hayi ngoba kuukuthi ithongo elikusebenzelayo usetshenzelwe izona lezi zinto zakho lezi ezifaka amafutha emkhovu yonke leyo nto. Abanye abantu bona ngesimo sokuthi abasenazo lezi zinto ezikusizayo wena, izinto zabo seziyabheda. Bengithe ngeke ngideqa amagula ebengifisa nje ukubalula bafowethu ukuthi ithongo nokuthwala into ezimbili ezingahlangani. Umuntu othwele bafowethu anokwazi ukuthi lowo muntu loyo akasebenzi ngethongo, kodwa lowo muntu loyo bafowethu uzisebenzela ngezinto zakhe, ngoba ithonga lihambisana nayo yonke leyo nto, ngoba leyo nto ethongweni iwukungcola. Ngiyazi ukuthi vele umfanekiso oqoshiwe awuzwakali kahle kodwa uyiqiniso. Kodwa la ababukeli bempunga yesintu TV ingakho ngithake ngibatshela ukuthi akukho ukuthwala okuhambisana nethongo. Ukuthwala okuhle sakuchaza la kwimpunga yesintu TV ukuthi ikuphi ukuthwala okuhle ekufanele ukuthi ukwenze wena njenganomuntu. Sachaza ukuthi ukuthwala okuhle ekufanele ukuthi ukwenze ukuthi uzithwese wonke amacala okhokho bakho nogogo bakho nomkhulu bakho abahamba bewenzile bangakwazi ukuthi bawagcine bese wena ubagcinela wona. Bayokwazi ukuthi ke lapho ke bafike sebezokunikeza inhlanhla bakunikeza ukukhanya. Kodwa lokuthwala bafowethu okwenziwayo ukuthi uhambe uthatha izilwane nayo yonke into lena amafuthazi ezilwane, wena ube nento manje ozoguqa kuyona esikhundleni sokuba ngabe uguqa imsamo ucela ethongweni. Leyo nto bafowethu ayifuneki leyo nto. Leyo nto nje iyaqhatha nethongo, ikwenza ukuthi nje bafowethu ithongo lakho lisuke eduze kwakho. Kuthi mase kufika isikhathi sokufa bese wena uba nenkinga manje awusazi ukuthi uzothatha nohlanganise nani, usuyabuya uzenganeni. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi la kwimpunga yesintu TV angabi bikho noyedwa umuntu othatha isinqumo sokuthi nahamba ayikothwala, kodwa yonke into oyenzayo akube yinto ezokulekelela ukuthi ithongo lakho likwazi ukuthi lifike kuwena, likwazi ukuthi lixhumane nawe, likhulume kuwena. Hayi ukuthi uzokwenza into ezoba umlingo ozofuna ukuthi kusasa kuthi kusasa wena usunemali egcwelile. Cha, ayifuneki leyo nto. Siyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke niyibuka imfanekiso eqoshiwe, niphinde nisubscribe futhi la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV bese nizithenga phela nencwadi zempunga yesintu eziuqaqayo nje umqondo entweni ezithinta isintu sethu thina njenganabantu abampisholo. Ake sithi ke nje impunga wanshaya kamnandi umoya womkhoma zwangikhumbuza indaba kamsengihani. Wanshaya kamnandi umoya womkhoma zwangikhumbuza umthuzwe hlahla somthole sahle sibuso lotshani.